Abaphethi bomthandazo. Hey, abekho abantu abayingozi nabamakiwe njengalowo bantu. Abaprofeti bomthandazo. Umsebenzi wabo, they control ama territories and realm. Behind the scene, yes, they don't carry the microphone, but they control the realm. Bakwazi ukulawula ama territories. Baphethe satellite, balawula ama satellites. Bakwazi uqisha izinto bayionise. Bakwazi ukuthulisa izinto bayikhulumise. Alado ya nabade. Heya! Hala kapai. Where they are, you will feel the atmosphere. Bakwazi ukuclean umoya, clean atmosphere. They pave indlela. But let the ambush. They are roaring like lions. And the enemy knows them. Hey! Lalela akungeni lutho bamesangweni. Anything again in the spirit. Bayallow to go in the spirit. Yino kufanele yehle, yino kufanele ngehle. Bami ezweni lika moya. Bame gating. Ayikho into elenda to the physical ngaphandle kwecontrol yabo. They detect. Baneso le eagle. Bane double lens. Babona kabili. Bakwazi ukuvulela inyiso njenge eagle babone fa. These people, most of them, ungadlula la. Kanti yonke system ila kusandleni sabo. Bahlale kwi-computer room. They see everything. Hello basha. Abakho abantu niyazi nibathanda kathi itheku lonke kukhona la libukwa khona. Khona abantu abalibukwa bakwazi ukubona u-street sangala, babona i-street sangala. Kodwa nikhona nibathanda ka. Babona i-street sangala. Bakwazi kodwa nikhona nibazalwane bami. They see you coming. Mase baya indicator batshele abaseduze kunomuntu ozongena, kunomuntu ongenayo. And yeah, and please, ngicela nimqapheleni. Sibona ngathi umuntu understand, sibona ngathi there's something strange. Yeah! Ama camera okamoya abheka ngakuba ibandla ayikho into engenayo nephumayo. They can see the workers of devil before they even enter. Abasenze into negative phela bakwazi nokusenza nento positive that are coming. Bamemezela imvula ingakani. Bathi bazalwane, get ready, the rain is coming. Ikhopho shut up. Bakwazi ukumemezela abundance before it comes. Bathi bazalwane kunani nisibindi. uNkulunkulu wethu is coming for the church. Hey! Hey! They make it a point. Over there is no devil in hell. Or what would disturb the move of God in the church? Ukusimthobo ye revival iqhume yonke. Ngoba iyaqhuma yona, iyaqhuma yona, iyabona ngathi iyaqhuma. Sifuna ukuyiqhumisa east, south, and west and north. God must raise more prophets of prayer. Bayalawula, bayadictator. Bakwazi ukubamba strong man. They make it easy for the prophets of message. Benza kube lula kuba prophet abaphethe message.
Umyalezo easy flower like this. No prince of Persia eba namandla okubamba ngisho ama-answers abazalwane uma bepositioniwe. Angisho ukuthi uma bekhona, ngithi uma bepositioniwe. Why I'm saying this ngoba bakhona badinga uku-alignwa bapositionwe. Lalelani bazana, asidingi ukuthi bazalwe bazelwe, asidingi ukuthi ba-introducewe, kodwa badinga ukupositionwa. Somebody say hallelujah. Somebody say yes, Lord. Hula Kadash Shada, Alas Kobe, Alas Kadesha, Alaso. They make it easy. They make it easy. Because the atmosphere so they control it. And ours. Last part but not least. This one is the last one, really. Now we see under that Pansugwa layer grace ka ana. uJesu uyazala. Abantu abaningi they just take it light. Indaba yokudedicate kaJesu. Bayicabanga ukuthi uJesu wayifuna any synagogue. No. Bekufanele kube isynagogue as is set apart for that. uJesu bengaka dedicated to any temple. Futhi uJesu bengakabanjwe inoma iziphi izandla. Bekufanele kwenziwe a very strong preparation. Makuzoza umongameli la kuba busy actually eThekwini. Kuba busy ukuprepare what the mongameli uzala. Mangafika uTrump la ngaba busy kwenziwa ama preparation. Uma kusi welcome, be welcome kwaba busy. Same applies makuzofika uMessiah afike la kuleli temple. Angikhuluma in terms of excellence kuphela. In terms of is the church holy enough? Jesu yazalwa. Ngifuna niboneni timing kakhulu. Ngifuna nibone bazalwane mase ngaba position laba prophet sizomosha. So gejwa imove enkulu kabi iye kwamakhelwane. Listen, mayizala uJesu lithi iBhayibheli mase kufika isikhathi se dedication yakhe. Njengomthetho uJesu wazalwa phansi komthetho, angithi? Yeah, after 8 days uJesu besafana naye hamba yodedicate. Lithi iBhayibheli kwanyuka umprofeti okwakhulunywe kuye. Umpriest okwakhulunywe kuye ukuthi ngeke ufe ungombonanga uKristu wenkosi. Lithi iBhayibheli alisho kwakuyi-division kwakuyi-season yakhe kwakuyisikhathi sakhe alisivezeli so senza ama-studies but alivezi ukuthi kwakuyi-10 yakhe ye-priesthood. Lithi wanyuka ngomoya ethamando. Lithi iBhayibheli the spirit of the Lord was upon him. That day wakhuphukela temple negcwele amandla kamoya ngcwele. Lithi izwi lenkosi wafika etempelini kanti fulfillment yes prophet. Mary and Joseph that day by ilanga lokho dedicate umntwana etempelini. Mabafika uJesu ulindwe izandla eza prophet. Ngicela ukukhuluma bazalwane. Uma singenabo ana kunama fulfillment ay prophet esosigeja. Kodwa ngicela ukushintsha positive. Uma sino ana asike prophet esakhulwa phezu kwakho. Asike ukuphumelela. Ngeke declare khulunywe la. Mase izinto engaphumeleli. The man came. Yabamba uJesu. Mayimbamba ngezandla lithi iBhayibheli yayigcwele umoya ongcwele. Yayisethi uNkulunkulu salusumuka isinceku yakho ngokuthula. Ngokuba namhlanje ngiyibonile insindiso ilungisela uIsrael. uJoseph wama kanje noMary but what? Wamprofeta wathi lo umisela ukuwa nokuvuka kwabaningi. Wamprofeta uma eqeda lapho he was full of the spirit wabheka kaMary. Wabaprofeta nabo wabusisa. Nikhona nibathandekayo. Wathi lo umisela ukuvuka nokuwa kwabaningi. Wayisethi lalela inkemba iyodabula nezakhe ibili. Lithi iBhayibheli mayiqala
Waqeda wasukuma lo mama for the first time. Lithi nawo wakhipha iprophets. What a combination. We need Annas or Anna behind the scene for the fulfillment. Uma sifuna ukubona yonke into ekhunywa ngerevival, we need or Anna. Kukhona abantu ofanele bayifukamele lento. Bahlale phekwayo. Bethi makube kuyithi Nkosi njengoba kwashizwe lakho. Yebo, abaprofeti bemessage bakhulume, baprofete bathi Inkosi kunjalo, kodwa baba kukhona okunye okwethembisi lokungaphekwa lokho esakubona manje. Liphakama ibandla spiritual, liphakama ibandla material, lithi yebo Nkosi siyalibona liyanyuka, kodwa kukhona izinto oyikhulumile esisayilindile namanje. Asime ngenyawo sithandaze. Oh God, help me, help me. Help me. Why I am here? Inkosi ithi vula amaphiko abaprofeti. Thank you. I want us all to pray. Sizothi Lord give birth. Sicela usizalele o Anna in the house of the Lord. Amanye ama-points angisawabalanga ngenxa yexesha. Sifuna ukukhonza phansi kwezulu elivuliwe. Ngoba umsebenzi wabo kulivula izwe. Ayiphumi inkonzo ingagcwalisekanga into ekade isho uthini. Laba abantu inkonzo bayibuka kanje ngayizolo. Bayidla most yabo mathi mabefika enkonzweni ireplay. Uthi awunayi lento uJehova kade eyishilo. Awunayi lento uNkulunkulu kade engibonise yona. Alikho ikhona abavuma libe dark in the church. Umsebenzi wabo uhamba corner to corner and black. Bambe bekhanyisa amakhona amnyama. Bambe bekhanyisa amakhona amnyama. They are very sensitive. They can discern, they can smell. Because hokela ngishi breakthrough ingakafiki. But content nuka ikune perfume enuka kulendlu. Umnikazi wenkonzo uyeza. They make a prophetic sound even in the church. Benza umsindo prophetic even ngisho ukuthi inkosi iyamuva. Abantu abazi ukuthi kunama ngake ngifundisa abafana bekeyboard ngabanga umsindo kakhulu uma inkosi isihamba hamba. You are playing very good. You are playing very good. Ningenza umsindo omningi kakhulu uma inkosi ihamba hamba ngoba kunemsindo prophetic. Kukhona umuntu owenza scream esawukhelayo. Omunye ungamuza athi haya kanti kune meaning lithi iBhayibheli awukho umsindo ophumayo ongenayo meaning. Hey ha ubuzicilolo likhala khona lishoyo. Haya nabaya bikophosita iliskopotai alaskadaya toy bili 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 aya no sene alaskadosha nabai Vamos!
with you. Uloko pahandala moshai.